Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. So bafethu, ngibuka lo mntwana lo okuthiwa uzohamba kwenziwa i-operation mayelana nalento esendlebeni, and ngibuka ngiyasho ukuthi inzima lento yabona nje ukuhlangabezana nezinto ke kanje by ithuleleni TV kuthatha ke isibindi, and futhi inezimanje kuwusizo, but abanye abantu baphila kabuhlungu, abanye abantu ngempela baphila kanzima. Inti lo mntwana lo bengicabanga nje indlela mhlambe ake aphatheka ngayo esikoleni, because I'm sure khona izingane ejike zikudelele ngesici sakho noma kuthiwa leyo nto zazi kahle ukuthi iyinto eyisifo ekuphethe, yabo. But nje asibonge bafethu ithulele TV ifeva kunabantu abasuke bengakwazi ukupromoter or ukunikela ngezinto ezithile. Kuye kube mnandi ukubabona labo bantu labo, yabo, benza ngaleyo ndlela leyo, because ama foundations afana nalawo ama foundations ngempela ukuthatha isibindi, ukuzinikela, ukusebenza kahle ukusebenza nokusebenzela umphakathi. So bafethu, I can't finish ngiloko ngikhuluma izinto eziningi, but nje ngisukuma nokubonga kakhulukazi ithuleleni TV, yabo, recognizing yona nje kakhulukazi ekusizeni abantu abahlukahlukene. Iziningi izinto futhi ngeke ngiyibone nje, yabo, njengoba ngilandelela nepage labo lapha on Facebook. But bafethu, thank you very much ukubona umuntu ozinikele kanje ne-team yakhe, because akekho yedwa, and ayisowisho futhi ama channels amaningi akwazi ukwenza lokho, yabo, bengasidayiseli izitori ezamanga, yabo, njengoba ke amanye ama channels esolwa ngokuthi adayise izitori ezamanga, thola ukuthi ke abantu bahleli, but leso story kukhulunywa ngaso kuya act, yabo, into engekho. Anyways bafethu, thank you very much for watching this video, and I wish kakhulukazi lengane isizakala. I can't wait ukubona imphumela yokuhlinzwa kwakhe umfana, ukubona imphumela mhlambe ke injabulo ezoba khona, yabo, even ngisho umndenini wakhe kuma wakhe. Anyways, thank you so much for watching this video. Don't forget to like this video, do share the video, mhlambe ungakhomenta nangezansi kwi-comment section. Nje bafethu, kwenzeka wasizakala nalo mfowethu lo wayephethwe isifo la kwi-private party yakhe. Baningi abanye engeke ngithi abasizakalanga, abasizakala, yabo. Let's hope nemntwana lo uzokwazi ukuthi ebuya ephile right, asizakale naye, abuyele empilweni yakhe normal, because kuhlungu nokubuka nje umntwana ekhala kanje, ekhaliswa into ekokuqala mhlawumbe ibuhlungu futhi lento le emphethe, and same time uma eyibuka esibukweni uyazidoubt even ngisho ukuzithemba kwakhe, yabo. So nje it's very painful, akekho umuntu futhi ongakujabulela ukubona ingane yakhe kulesi simo. But bafethu, ungakhuluma izinto eziningi, let's hope ingane izophila, sifisa kanjalo futhi, because kunje. Thank you so much bafethu, don't forget to like this video. Danko.